Phansi kwebandla lamaNazaretha asebuhleni uThabangcobo uthi kubalulekile ukuthi kube nokuthula ezweni kungabikho ukubasana ukuze-ke kube nozinzo kwinhlalo yomphakathi. Ekhuluma neziko lezindaba ngenkathi-ke ehola amakhosi ahlukene evakashele empangeni, uNgcobo ukuthi-ke bathunywe waleli bandla ulwazi lwezulu bazodlulisa lezi zindaba. Ngobele kuleli seliphila ngaphansi kwenkululeko nentando yeningi kodwa basekhona laba abacwasa abanye ngezindlela eziningi futhi ezahlukene. Amakhosi asuka ngaphansi kwebandla lamaNazaretha ohlangothini lwasebuhleni avakashele usomabhizinisi wasempangeni u-Ishwar Ramlutchman ukuzogqugquzela ukubumbana nozwano kanjalo inhlalonhle nabayalelwe umholi wabo unyazi lwezulu. 6 years ago, ubudlelwano obuhle nabo nesonto unyazi lwezulu njalo mhla ka-12 kuzimandlela uyelivakashele le ndawo. Manje-ke ube nesifiso esikhulu sokuthi uyafisa ukuthi amakhosi ebandla eke nawo azomvakashela ekhaya lakhe kungonakele nje lutho. Sikubonga kakhulu-ke lokho, into enza sikusukumeleke phezulu, usebenzisana kakhulu nesonto, uyasilekelela ey'ntweni ey'ningi and uyabuhlonipha ubuholi kakhulu obukhona bunyazi lwezulu ebuhleni. Ingakho-ke kahle hle usiyafana nje nengane yasekhaya. Usomabhizinisi uke ukuthi njalo ngenyanga uzibandlela vakashele unyazi uzolisa ukuthokoza kakhulu ngokuvakashelwa amakhosi kanjalo waphinde watusa ukubumbana nozwano nenhlalonhle emphakathini. uRamlutchman uphinde wafeza ukuthi banezinhlelo eziningi abanazo nabazozenza ngokubambisana naleli bandla ukugqugquzela ukuzwana emphakathini. It gives me great pleasure and once again to welcome the Nazareth Baptist Church to my place. It shows this oneness, this cohesion. Amakhosi being here today is also supporting the social cohesion programs that we are having all over to ensure that people come together as a nation, one heart, and we are building the society to ensure that people come out of poverty. So some of the things that we have learned from Amakhosi and also going forward after this COVID-19 pandemic, we look forward to hosting programs together with the Nazareth Baptist Church to foster good relations amongst all races. Estabenzweni KZN TV kubika uThabani Maphumulo, mbiya ngisempangeni.